Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Bakhathazekile abazali okukwazwe kwalinyazwa kabi izingane zabo emva kokulahleka ngomakhalekhukhwini eskoleni thizeni. Kwase kuba khona ukungaboni ngasolinye kwagcina sekugwazana abafundi. Sanibonani nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi lanibona khona le video. Mangoqala usijona leli khasi wamwelekele igama lami ngusibonga konke wakandwande Mothanda ungangibeza intatheli ka YouTube. Sibi isimo eskoleni ubuhle bemfundo kwadabeka eThekwini emva kokuthi kugwazwe kwalinyazwa abafundi abathathu ngomsombuluko. Ngokusho komunye wabazali okhathazekile ngokugwazwa kwengane yakhe uKhosi Mkhize uthe isimo siqale ngolwesine ngesikhathi abafundi okuthiwa bonke bafunda ugrade 10 bexabana bebanga iselula ilahlekile. Uthe elinye ilungu legenge egcine igwaza izingane zabo likhombe ngenjumbane lathi yizo eziyaziyo iselula ilahlekile ukuthi uthe kuqale lapho ukukhilizisana ngamazwi igenge isabisa ngokugwaza isabisa abagilwa ukuthi uma beqhubeka nongayikhiphi iselula ilahlekile ukhomba umuzi onotshali. Kuthe ngomsombuluko kwabe sekugwaza izingane zethu ngezikhali ebeziphethwe ekhona eskoleni. Kuchaza umama womunye wabafundi bakhathaze kakhulu ukuthi izingane zabo azigcinanga ngokugwaza kuphela kodwa ke baqhubekile bezisabisa ngelithi ke zingaphinde zilobhade eskoleni. Uqhube wathi njengamanje isimo sinzima kakhulu kodwa ke ngiqhubekile nokuhambisa ingane eskoleni kodwa nginovalo ngoba ngazi ukuthi yini enye ezolandela. Ngazi iphephe kanjani emagcekeni alesa sikole ingane yami njengoba ke igazwe ngaphakathi kuwona amagceke esikole. Uthe bayile station samaphoyisa kwadabeka ngosuku lesigameko beyozama ukuvula icala kodwa ke bahlaliswa amahora angaphezulu kwamathathu bengasizwa baze bahamba. Uthe bebehlela ukuthi ke babuye baphinde ngezikhathi zantambama izolo kuyozama ukuthi ke bephinde beqhubeke nako ukuvula icala. Okhulumela umnyango wezemfundo kaZulu Natal uMnumzane Sihle Mloyi uthe bengumnyango bebengakabi nalo ulwazi ngesigameko. Uthe sebexhumene nehovisi labo elesifundo ukuthola ukuthi ngabe kwenzakalane ngaso lesigameko. Uthe izindaba azibaphathi kahle bengumnyango futhi banxusa umphakathi owakhele isikole usebenzisane nabo ukulungisa lesi isimo uphinde ubambisane namaphoyisa. Bafethu ke lezi indaba ezibhlungu ngendlela emangalisayo ngizofisa ukwazi ukuphawula kwakho ngalolu daba khona lapha kwi-comment section. Bafethu ke sengiphuma kanje awungibambeke evidweni elandelayo.